Mana ngikukhumbuze Daki. Ima ngikukhumbuze mntu omnyama. Uyazi ukuthi njengoba sesikhala kangaka nje. Sikhala ngobugebengu ngapha nangapha. Usukhohliwe yini mntu omnyama ukuthi thina ubugebengu besiglorifya la sihlezi khona. Thina ubugebengu besiglorifya emalokishini. Isigebengu besithola lonke uthando emalokishini. Isigebengu besithola yonke isupport. Besisithanda isigebengu thina. Njengamanje usanokuzwa abantu abadala bengena la ku social media bezokhuluma nonsense. Khuluma amasimba. Umuzwe egxeka le gebengu ekhona. Hayi le gebengu lezi. Abafana laba thina sinkunzi sasibamba le. Sasibambe balungwini thina. Asingayiphaki thina abantu la eGasi. Still ukhuluma amasimba. Wena ungayitshela ukuthi wena mhlawumbe you were better than whoever, but still sakhuluma ikaka. Khuluma amasimba. Lokho kubufakazi bokuthi ubugebengu beglorifywa le lokishini. So umuntu akekho scared, akasabi ukuthi yena bekayisigebengu yena behlukumeza abantu somewhere else. Abuya ze lokishini. Kodwa manje mina into engiconcerned ngayo ukuthi bekayithola irespect, belithola uthando. Bethola inhlonipho. Bethola inhlonipho umuntu omnyama, umuntu owenze le nto ohlukumeza abanye abantu somewhere else. Wabuya weze lokishini, ethola irespect. Bekuze besha abantu kusho wona umphakathi, kusho abantu. Betha kufana, hayi lo akagangi la eGasi. Ganga le kude. Bemncombe bethi unamasimba, hayi leyayibhoza le, inja kakhulu le. Aqonywe zonke intombi. Zimthandela nje ukuthi uyisigebengu. Aqonywe izo zonke intombi zimthandela uyisigebengu, ngahlonishwe ngapana ngapha kutwe laba amabhoza la. Naye ahamba ayithwele khukhumala phethe amahlomba awabeke phezulu. Ngoba yena uyisigebengu esihlonishwayo esithandwayo futhi. Ngeke umsole ngokuthi uthatha amahlomba awabeke phezulu because uyisigebengu esijani esiglorified, esithandwayo. Namhlanje ekhala kuba. Phela lalela mntu omnyama. Angithi you didn't know when. You didn't think about ukuthi kusasa kuzobe kunjani, kusasa kuzokwenzakalani. You didn't think about that. Lalela ke ngikuchazela. Uvan Wyk lapha yana. Uyitholile iplan. Ubonile ukuthi you know what? I cannot keep on living like this. Let me try to improve myself. Let me try to protect myself. Wavele wakhohlwa i-state security. Wakhande yakhe i-security. Therefore, kuthight lapha kusangeneki manje kwaVan Wyk, akusayeki khona. Benibancoma ntayo uhambile emasababu ubuyana nobucwebe, uzobuya nani benconywa. Kuthiwa hayi inkunzi le, isikhokho lesi. Thema engena lapha yana wangena esekhasi. Wathi mayenza ukuthi hey wahamba ngelokhu ngemoto ukuthi wabuya ne-BM baba 325i Themba lamahumusha. Uyitshontshile. Wabuya ngani. Yabona? Incomo buye sephethe yonke into. Enconywa. Hayi bhoza lena amasimba kakhulu le. Athi mayishonile gcwale nithi. Ngisho umfana omncane obukayo na ofisa ukuthi naye inkosi yami owakho umngcwabo benje ya. Uyayibona leyo nto. Bekunjalo umuntu omnyama. Wayithola iplane uVan Wyk, wathi you know what? Mina ngeke ngiphile kanje. Yaqina isecurity. La fast isababa. Akusangeneki manje, akuyeki lapha. Zikhala kubani? That's the question. Zikhala kubani ke manje? Zikhala kuba. Wathi uyaphuma egate hlangana nazo igebengu phe kwakho. Wathi uyayipaka imoto awubulali. Abuthi iquthu.
yaphuma ingane yakho. Hey, inkululeko ayikho. Usaba ngisho kwethu. Inkululeko ayikho. Each and every weekend siyakhipha siyongcwaba. Kuyaphunywa kuyongcwatshwa. Ngcwatshwa abantu ababulewe zigebengu umuntu omnyama. Umuntu omnyama ubhekene yedwa ke manje. Zibhekene ziquza amehlo ke manje. Angini into ekhohliwe namuntu omnyama ukuthi ngesikhathi usanisela lezi ayigebengu leza, ngesikhathi usayitshala, usatshala usanisela, wenza sure ukuthi ufaka umanyolo ufuna ikhule kahle uyigruma. You didn't know ukuthi uzoyigruma ukuyigruma but lapha ka Van Wyk isecurity izoqina. Uzoyithola iplan of Van Wyk. Ubani yona security engaqinanga? Akusuwe. Azujika zize kuwe manje lezi zigebengu zakho. Azujika abheke wena. Phela ungakhohle ukuthi isigebengu asinawo umbala. Isigebengu asinambala. Wonke umuntu ophambi kwesigebengu akekho safe. uVan Wyk bekuyena ongekho safe ekuqaleni wena boncoma. You understand? Usafe ke manje angene khona. Akusayeki lapha. Kodwa umbuzo uthi lehlile yini izinga lobugebengu ngokuthi akusangene kaVan Wyk? Cha, alehlanga. Ubani onesecurity engekho tight njengamanje? Akusuwe, akusimi, akusiyithi. Ithini? Pho ulinde ethi ikhale kubani wena? Ulinde ethi akhale kuba? Ziyakhala. Zikhala kithi ke manje. Ayikho freedom umuntu omnyama. Asina freedom. Ayikho. We are captured by igebengu. We are handled by igebengu. Zisiphethe kanje. I-development elokishini ayenzeki. Lokisha li-develop alikhula lindawo. Systematically we cannot grow because khona isigebengu. Ngikhuluma ngamajita all over laba abaziphantela ngezikuti abaphantayo abahambisa ukudla abadeliver abenza in. Abekho safe. Abekho safe wena lo yamuntu bomgroom umbasela umbona ukuthi wena uyisikhokho because saganga le awukakamboni. Awazi ukuthi mhlazana ejika ngithi isikhathi siyahamba. Angani isikhathi siyahamba. Okwenzeke le kusangenzeka kwenzeke kuwena ngoba izinto ziyajika. You don't know ukuthi lapha mayisuka lapha kuyiwapi. You don't know. Sekhala kithi ke manje. Bengisakhuluma ngalapha futhi abaphanda ngekude. Basenkingeni, basebenza kabuhlungu. Basebenza kabuhlungu bathathelwa ikuta zabo bayahijackwa benziwa yonke into. Nawe mawuthi yaphuma endlini ziyakukhalela ugebengu ulana awazi nokuthi uzokwenza njani impilo ayikho. Wathi uyahamba ukhululekile lokishini kuthiwa wena ulahlile uyabhayiza. Ngokukhuleka nje ukuthi ulahlile uyabhayiza. Ziphe kwakhe igebengu. Ayikho into ekhona. Ama rape ngapha nangapha kuyafiwa ngapha nangapha. Kuyanqunywana ke manje sekunabugebengu obuyimihlola kuthiwa kufuneka amaphathi kwenziwani. Hey umadoda. Uyabona ukuthi i-situation iwest kanjani kithi? Uyabona ukuthi lolu uthando lula obulinikeza igebengu lawe amanzi obunisela ngawo igebengu lo amanyolo bowufaka wena egebengwini. Uyabona ukuthi ukwenzeni wena? Angithi into ongayazi ukuthi ukhula mawulifaka amanzi ulifaka umanyolo liyakhula to such an extent ukuthi alisalawuleki kalula. Wesi ke mase lingenwe inyoka ngaphansi. Mase inyoka sibona ukuthi nami sengingacasha la because zothi uyalingena uthi uyazama kuvunduke lenyoka zikhale kuwe. Yini? I-energy yakho. Amandla akho ugruma lapha. Amandla akho. Amandla akho unisela ufaka umanyolo. Ziyakhala ke manje. Zikhala kithi. Ngiyazi thana anifuni lento engikhuluma ngayo. Anifuni. Nixabana nami. Niyangithuka. Anginandaba. Kodwa khona ngizonitshela. Hey. Nikhandile igebengu. Nizakhile igebengu.
zakhiwe igebengu ey'ndaweni zethu singabantu abamnyama. Sizigrumile igebengu singabantu abamnyama. Njengamanje ayona inkinga kaFan Wyk. Akusangeneki lapha, akasineki. Ashaye ngensimbi ubuya ngizolala. Ingane yakho ilanda ngehlahla. Akasineki. Akusangeneki manje, akwenzeki lutho. Akwenzeki lutho. Akusayeki ke lapha. Lokho wena bancomela kona akusenzeki manje. Umbuzo uthi ubani one security engekho tight? Ubani ongaqinile ngokwanele? Ubani ongekho armed ngokwanele? U-armed uFan Wyk lapha. Asinika akathi insi akadlali. Asineki. Tholile iplan. Wabona ukuthi ukuhlukumezeka kuzungisiza ukukhala. Mangivive. Pho ke ubani ongekho safe njengamanje? Zikhala kuba. Sekwamaphoyisa wrong manje. Seyiwona agxekwayo. Asinamaphoyisa, usuyazi namaphoyisa manje wena. Angithatha ungawafuni wena. Ngisho abaculi bebekwazi ukuthi bekhiphe ingoma begxeka amaphoyisa, bedelela amaphoyisa. Bowathuke besho noma yini abafuna ukisho. Yini? Ingoba bebelandela wena inhliziyo yakho, bayakwazi ukuthi iphoyisa awulithandi. Le ngoma kungenzeka idle umhlanganiso ngoba iphoyisa awulithandi. Wena umuntu omnyama. You understand? Bebelandela wena. Namhlanje suyazi ukuthi kunephoyisa. Suyazi kumele sisebenze iphoyisa. If you can't beat them, join them. Kusho isilungu. Ingakho ke ungeke uzothuke uma ubona amaphoyisa esisebenza nezigebengu. It's because amaphoyisa were rejected by you communities. They were rejected by everyone. You understand? So yini ebengimele bayenze ke? Basebenza nani? Angisho ukuthi ku right. Basebenzela nazo izigebengu abanye. Phusha nazo izigebengu. Bazothini? They were rejected by you. They didn't know ukuthi next time uzobuya ubadinga. So njengamanje akusekunzima manje. Bolile isystem, rotten, iyanuka. Ziyakhala. Zikhala kithi ngqo. Zikhala kithi ngqo ke manje. Each and every weekend siyangcwaba. Sikhuluma indaba yama-rape. Sikhuluma indaba yenkunzi. Sikhuluma indaba ye-hijacking. Sikhuluma indaba ye-human trafficking. Sikhuluma indaba yama-drugs. Kwenzeka kuphi lezo zinto? Hayi la kithi. Zikhala kithi ngqo umuntu omnyama. Lokhu bewukuglorifya wena, lokhu bewukuthanda. Kubuye kuwe manje. Hayi kahle kodwa. Hayi kahle. Hayi ngendlela eright. Damn bro. Isigebengu asisuyi umngane womuntu noma yimuphi. Everyone. Ubani itarget njengamanje? Njoba ubani oyitarget manje? Angithi eqeni itarget bekuyiloya, bewuhleka wena. Okwenzeka amakhelwane uyakuhleka. Manje uba itarget sekuwena. For sure amakhelwane akahleki nokuhleka uyakubuka nje. Urelaxile uyakubuka. Unendaba yini? Hayi kulungile. Kulungile bengithi ngikukhumbuze. Bengithi akukhumbuze umuntu omnyama ukuthi lenkinga obhekene nayo njengamanje, lenkinga esibhekene nayo njengamanje singodakhe. Ilebe sinisela, ilebe sifaka umanyolo. Lolu khulu esibhekene nalo njengamanje, ilolu besilinisela silifaka umanyolo lakhula, langenwa inyoka ngaphansi. Ayisine ayishaya ibuya ngizolala.